Maye ngipongoloza esidala isalukazi sibuye emholweni sithi sizobondlangani bonke laba bazukulu abayishumi abazali onina babashiya kanjalo kuyo sikusho lokho umfana kade ehlithwile imali ngibonga nokuthi asiqulekanga kodwa kuwe kwaqobuka ife lemnyamalanga senyakatho hayi madoda niyibizela nini iqalekiso uthi masudla lo mholo ugwinya konke nenyembezi salukazi maqeda ungalungela ilutho hayi phela nina nenza isono maqeda nisidle impilo inzima siyavuma sonke sibonga ukuhlangana kwenyama nomphefumulo kulendlala ebusezweni kodwa lokho akusho ukuthi sibonga sikhisho kogogo vuka uqonde esikoleni hlezi nethemba lisangabuya nani bosisi lezingane nizalanishie nogogo anikame siyazi vele nithole kabe eningayihlosile njengenjwayelo nihlula ukuvuna umqondo navala amanqolo okwaJesu Kristu ebethele isiphambanene ephefumula ngamanxeba mina nginifisela ikusasa elihle Islilo ngaphana ngaphabo nantiliswela kithi libhuba dali lekelela madodana hloniphani sifasane hloniphani simbali zeswe asibuyiseni sithunzi somame ogogo izintombi namatshitsha leliswe sekwaba insakavukela umchilo wesidwaba Islilo ngaphana ngapha ngizumbaye mayi lo nalo ukhihle sikanandi kungemnandi ngidumala kakhulu uma iningi ngabesifazane nabantwana uma sekusile uzwa ngentandane zabafile ikhala icela ushwele kumdali angisipheloni nasebavika ikhali uma kungena inhloko yomuzi kuphuquka intulu ungena sengene nezicaphu uhlilo impi yamadodo otshwaleni usezokhiphela ingwebu unkosikazi noma sekhihla Islilo kodwa inkonzo beyiphoqa ngenkani kuyaxa ngoba benamadodakazi kepha bengawazi nokuthi aqokani nabetha ngamahlongandle bawashaya wabhanqe nonkosikazi ongamakhelweni ukuthi kelamula kuyithole sekusenkingeni angani kwahluleka nezazi zazazi ukuthi ziyamazi zayingamazi zazalokho ayifuna ikwazi madodana ni madodana ningawasebenzisa amandla enu ekuhlukumezeni abesifazane ayibuyi Afrika asibuyiseni isithunzi sembokodo asibuyiseni isithunzi sembokodo ngithola umyalezo ovela kwabesifazane emsebenzini uthi kwabingelela umphathi ngenhloso kumkhombisa ubuntu uthe sacela umsebenzi wabesezwa ngesandla simpotozo kwangemuva wambamba ngenkani ngenhloso yokumdlengula ethwasa izinto ibelula khona isikhalezo sithola bengingazi nokuthi kulalo ubasi ngenisa umuntu esikhundleni impela izandla ngiyayigeza kuhle kaPilatu ufona nje ziyehla phela uchaza khona ukuthi kwenzeka yokeleti isivico elitafula madodana seAfrika ngezindluzela nangezinsephekazi ngiyanincenga ningawasebenzisa amandleni kubantu besifazane ningawasebenzisa amandleni la kungafanele khona nathi bantu besifazane ukukhala ucela usizo yekusiza ekhathini enjena kubulani sekuyisikhathi manje sokubuyisa isithunzi sembokodo thina besaziwa njengeimbali zezwe imbali enjani evuma ukhiwa noma ubani sekwanele manje sitho sikaZulu nina nihlula ukulwa nezitha nenza abafazi izitha nabaphilisa esihogweni ukube kuyenzeka ukuthi umqameli uyakhuluma bengizowuthatha ngwenza ufakazi ngiunika amadoda azilwane ezwe lempopho menyembeze ekhala besifazane ngenxa yosizi madodana ni madodana ningawasebenzisa amandla enu ekuhlukumezeni abesifazane ayibuyi Afrika asibuyiseni isithunzi sembokodo asibuyiseni isithunzi sembokodo senginomthelela
ngisho ekuthengiseni kwemizimba. Sikhala nhlangothi zonke nasentsheni siphilela ukwenza imali ngemizimba yobaba. Eyomama inkomo abesilisa bayibulala kabuhlungu ingabhunganga. Bashintshana ngemizimba yabesifazane. Kule mzimba kubusa imali. Kuphela amahora bengakhulumi phela imali ixoxa indaba. Sengifisa ukwazi bayoba khona yini omama bakusasa. Ingxwayisa abesilisa ngokulimala kwenzalo kwabesifazane. Kusasa lokhu bazosithuka bethi asinanzalo. Nathi mantombazana siya kuyinikele kwahlulekeni. Jabulile Mncwango.